bafowethu, yabo lento okuthiwa inkani yomlomo, bafowethu, yekeni. Inkani yomlomo nje iyeke. Kunesilima lana isiphukuphuku sokugcina isithuthi siyingayinga esafika sathi uPhungalenja ucula amasimba. uPhungalenja, unekhanda ngathi kusuka kweBhanoyi, lo mfana wamlambo lo. Ngamthembisa lento nje. Manje uthuli, Nkosi yami, ngathi ukhothwe izinja. So please, muzazi ukuthi awuvuthiwe kahle ekubeni ingqwele. Musu ukhuluma kakhulu sibangela umsindo la. Thina sizinsizwa siyashaya. Thina siyashaya bafowethu ngale ndlela yokuthi umfana umxebula umfana akufonele everyday. Akutshela ukuthi malume maqeda ukungithoba njengamanje ngiyabonga. Sengikhulile. Kushayile nje. Yabo nje lesingayinga ukuthiwa ulokhuzana uMlambo. Lo mfana lo othi mayeseqeda ukotana nabafazi benu lapha elokhuzana ejimini ebese yibona seyinkunzi. Yeyiya kodwa la uyashawa lana, uzizwa ukuthi ushayiwe, uzwa ukuthi ushayiwe. Ya, sikushaye thina kwembule kwembese 3 months. Fake lento induku sikushaye nje. So bafowethu, yep, please.